shayika Uzimu wethu. hafu umuthi zimu hafu umuthi zimu khona intebezela khona intebezela ungashayikani ucanga Ngoshaya yabo mfowethu sanibona abafowethu lapha emakhaya babukeli kuphi nakuphi la kufinyelela khona lolu hlelo imizamo yami igama uPhungalenja isidudla sendoda sithundi siyafafaza ngomtshelo kwani bafazi maningi inkunzi yembongolo hebombe ihlaba emnyama ihlaba emhlophe yekrisibaya yebo le nto leyo angihamba ngedwa ke bafowethu manje kulolu hlelo lemizamo yami siyajula impela nje noPhungalenja kule mizamo yenzayo ungibukeli lapha ekhaya njengamanje ngihamba nomfukabiyela lapha le phansi empangeni umfuka mgazi ke lona ngihamba nomfuka mtshali ke lapha bafowethu phansi khona le empangeni futhi nakhona omakhelwane bazimdola uyayibona into leyo so bafowethu sanibona ake ngithathe nje lethuba ngibingela ababukeli lapha ekhaya fast yebo siyabingelela ubingelelayo usiyabonga owabiyela waziwa ngemizamo la endimeni yozomculo yebo kwaZulu ke thina sazi ukuthi uma ubengelela insizwe ushaya isakha uyesane ayiqale kwabela sibabele ngowethu ngaphakathi yabo Abantu bayajabula abantu bayajabula bathi bayethokoza babona abafana bemassage nithi wakhalu baba wakhalu mama wakhalingane yathi nabala bafana ehlale sezimsazweni iwe mro zadlale ngoma Ihalingo ulalela yezo ulengoma injalo indaba igama lami elokuzalwa engaphiwa umama athi ngumsipho Gumede umama waGumede ne ya ubaba wamtshana ubaba wangipha igama lithi uSehlo igama lami ke elaziwe emakhaya ngosehlo wamtshali nakhona ezichaza igama lithi umtshali uSehlo wangangana mntwana nje yathula simpungu phela sinempahla semdempela bathoba Sehlo sami ke lesi ngithe umntwana ngalo umdanga kwabantu kanjalo isehlo Sehlo impela igama lami so bafowethu kusho ukuthi ngezinye indlela kahle niyiqembu ninobabili umfowabiyela nomfuka mtshana phansi empangeni obu nihlobene noSgwebo indlela empilo ekhozo nestaff uSgwebo umakhelwane impela umakhelwane wethu sithi nothi ukuthi sihlobene sakhelene ngempela ngicabanga ukuthi sihlukane so yibrinji simbuka ngaphesheya kodwa ke umakhelwane kamtshali iduzane mina ngaphesheya ngimbuka nje ngabuka ngaphesheya bonke no unavigator ngalezo akena sempangeni awasempangeni kodwa ungase abule isikole lesidumile i-university lekhwisa abantu lapho ke university lokho right bafowethu semakhulu kuba nalesinsizwa nje manje bafowethu ngicela nibe ready uPhungalenja ozona masimba njengamanje uthatha intambo zokuthi abuze imibuzo ngendlela efisa ukwazi ngayo uyabona nto angiqilazi ke mina ngiyena u3 second uyabona nto leyo isingisi 3 seconds kodwa yena umlazo egama 3 second anike umzulu right wasempangeni futhi khona lapho yini right bafowethu ilana indaba niqale nini ukuba sendimeni yezomculo mhlambe yini futhi enenze nasonana nomculo ngoba phela abanye abantu mina ngazalwa nakushaya ikhanda akekho umuntu oshaya ikhanda emhlabeni ngisho le phesha kwenlantu uzofika la nina yini enenze naze nafisa ukuba abafana bemassage na create leli gama nithatha leli gama leli ayiphendule fast lembuzo siyawuthanda umsakazi siyawujabulela kakhulu umbuzo wakho umsakazi no okay ngizoqala ngombuzo wakho oqala ingoma yethu
into enesikhathi siqala sicula kwasho khona ukuthi ulwazi sasingenalo naloko ukuthi ke izinsiza sasingenazo njengokuthi istudio sasingazi ukuthi mhlawumbe ungangena nini istudio kodwa uqala kwethu nje ungena estudio singene beku 2018 mangaphosisi ngedemo yethu ecishe inengoma ezazi u4 abantu abayijabulela kakhulu noma mhlambe ke zingasifikisanga mhlambe eindaweni ezikude kakhulu kodwa nje emakhaya wawufica nje izitolo kudlala ingoma zethu zabafana bemessage okay ngibuye ngezela umbuzo wakho wesibili uthini kombe ngithe mina yini na eyenza nakhetha ukuba abafana bemessage okay enye into esilandelile lapho noma engizothi esibukile uma skandi umculo okuyiwona onomlayezo odlulisa imilayezo kalula kubantu yabo sase sibuka ukuthi no thina ukufika kwethu emculweni singafika ngoba nakuthiwa silethe vele umlayezo owahlukahlukene kubantu nawuthi ukuthi mhlambe sekuzokuthi ngizoshaya ihawu ngiyise omunye umculo into enjengalezo cha asibona no ngoba size ngomlayezo sizoduduza abantu abagulayo abashonelwe sizojabulisa abantu siyabona nje nomuntu oseyitshela ukuthi kuphelile ngayo empilweni simenze ukuthi ebuye eyitshela no kusengaphileke ilalela ingoma ebuye ethi hayi kusengaphileke mangilalela ingoma enjengale sasithathela lapho leli gama lokuthi hayi ake sithi singabafana bemessage ngoba ilona abantu abazolizwa kalula noma lizofika kalula emqondweni wabo kunokwenzeka ke ngisiza ukuthi emculweni ngamaskandi kube khona abantu abathi mabecula yebo baqale kahle impela ngeke ngibashwa amagama nami ngenza ngomunye wabo ngoba nami nginongena emculweni umuntu aqale kahle ethi mase phambili abuyabheda kusho ukuthi nina ngezinye indlela niyathembisa yini kubalandela ukuthi ngeke kuze kwenzeke ukuthi nibaphoxa ngolunye usuku njengobana bafana bemessage but engakusho nje yabo thina sibabili kanje yabo besibabili kanje ubafo mesiqala nje siya rehearse mhlawumbe ukusiya practice yazi ngisehlo nengoma ethile ithile ngoma le eyisho eyisho ecule ethi yazi lengoma le nganjani mingahambe kanje wenjani uyizwa kanjani khomba ukuthi kanje lapha bo shothi isidlule emqondweni emibili lonto leyo futhi wayibona indlela yakhe ngazonenezela famapasi kuyona bo nami kanjalo futhi anengoma ngikhanda bese mfethu ingoma kanje njengengoma ingoma album le insizwe ehlumezeki elonyawo odlule yabo la ngoma ihamba ngesinye siqabo ngithi nayi izohamba kanje yayinenza yona ngoma la ukuthi yabo wafika uFabelo wathi yale ngoma le ayihambe ngesiqhele kahle insizwe ehluma yashesha uyathandwa abantu yonke le into engangicabanga kimi okhomba ukuthi ukubambisana kuyasiza so njengamanje bafowethu into esithatha ukuyibheka angafiki lapho ungikhumbuze ngenze ngakhohle phela njengoba nginje labuchopho ngicabana nabanye abantu ongizwe nabani so ungikhumbuze mfowethu njengamanje ngicela ukuyazi ukuthi uthini njengoba ushwi nomuntu ekhala behlukene ngiyakuzwa lapha uthi wena ukubambisana kuyasiza zibambisene izinsizwa from le data sakho that naseyingane besazi ushwi nomuntu ekhala engomeni zabo nakebe bokazi ushwi nomuntu ekhala njengoba nani babili nithini ngalabantu njengoba njengamanje kungathi khona ungezwani kahle kubo nithini ngabo ngizoqala la msebenzi uma ngaphosisi uqala kwethu ukucula ushwi nomuntu ekhala ngathi bona abantu ebesibukela kubo kakhulu esibukele nje ukuthi yazi uma ngathiwa siyahlangana sishaya ingoma njengalaba bantu abantu abawobaba yithi kodwa abayisibonelo nje sihle ngomsebenzi yabo emihle yabo ngeke ngize ngicile mhlambe ezintweni ezithe zenzeka phakathi kwabo kodwa engizokusho mina ukuthi mina noMfowamtshali angufisa ukuthi mhlambe sengenzeka kube ukuthi khona umunye oseyali omunye oyali ukunalokho njengoba siseseqenjini elilodwa njengamanje ngingathi mhlawumbe kungahamba kahambe sibathulela amaqembu ahlukahlukene kodwa ngokubambisana kanjani na
iqembu lethu abafana bemessage mhlambe kusengenzeka kube iqembu elibiza mhlambe igama lami ngedwa kodwa naye ngisebenze naye studio kuphi engomeni kuphi nginaye naye futhi ngomnjalo kube ukuthi mhlambe kunegama kuneqembu elizolido yena lonke kodwa elibiza igama lakhe kodwa futhi nakhona sisebenze ndawonye bese kuzoba iqembu kahle mangaphosisi singaba namaqembu ahlukene kathathu kube ukuthi leli lodwa lethu labafana bemessage bese kuba ke kanjalo njengoba kade ngichaza njengokuthi nje futhi njengokuthi kahle igama abafana bemessage lona gama esifisa ukuthi lingapheli njengoba singafana bemessage abantu bazofana bemessage yabo kunamagidango ngamuva bo kunabafana abanephiwo mhlawumbe bagida thina sizina babona kanjalo uyofisa ukuthi bahamba mbevela bothi ngisho ukuthi sekhona sekhomjani sekhona umessage ibiyela bothi kanjalo kodwa bona bazoba kuleli abafana bemessage tena sivela kanjalo igamela asifisa ukuthi liphele nabo liyona umuzomkhulu lo kusho ukuthi ngezinye indlela mina niyakholelwa kakhulukazi kumgqumeni kusho ukuthi kahle nendlebe eziningi uma ngithatha ukubheka umgqumeni uzele madoda khona umjijelwa khona ubobu umfana epiki khona omthandeni khona ukhuzana ngoba waqedela nje ngoma i-album kamgqumeni kukhona ojezekhulu khona ujiva khona khona lo khona osibanimani uyabona baningi abantu abavuke okhalweni lukamgqumeni so njengamanje kusho ukuthi nina ngezinye indlela niyakholelwa kakhulu entweni yayenziwa umgqumeni ongasekho kulomhlaba ngingasho futhi kanjalo lokho kuyiqiniso nje limsuku ngani ngoba uma uthi yabuka ngizothi mhlawumbe ubhuti noma ngithi ubaba umgqumeni ngizokubeka kanjalo uma uthi yabuka nje shuthi ube umuntu ongenamona okujabulelayo ukuthi umuntu oseduze kwakhe noma osondelene naye ekwazi ukuthi ngelinye ilanga naye ebewutho njengaye njengoba engicabanga ukuthi mhlawumbe abantu ababengaphambi kwakhe naye ngaleso sikhathi ibona abamkhulisa bamenza ukuthi ezefike la wayigcine khona bamtshela indoda ukuze nawe ufike la mhlawumbe nawe ufuna uhambe kanje kwabanye abantu abakulandelayo ngemuva ke ngiqale laba mfowabiyela ngiyakuza iphimbo lakho liyefana nelika lomfowethu oquality lo othanda bamncane umzimba uquality ngizama ukuthi ungadideke uquality yena yedwa lethanda izwi lakho nje ivoice yakho yathanda ukuya kuyena mana webuli wena wedwa uqale nini ukuyibona ukuthi ungase ube umculi angazi ngizothi mhlambe ngathi ngiqale nini ngani ngoba ngikhule kakhulu ekhaya sidlala ingoma besidlala ingoma ngikhula nje ekhaya nami bengingimi ngedwa futhi bengimncane impela ngaleso sikhathi bengimncane ngiphakathi nendawo ngiqhula lapha ngenza yonke into ngiqale lapho kwawo ukuthi ukukhula kwami ngikhula vele umculo ngiyawuthanda ngiyabalalela ngiyawuthanda umculo ngiyabalalela abaculi ngokwahlukahlukana kwabo ngaleso sikhathi mina ngimfishanele kodwa ngaleso sikhathi bengithanda kakhulu lapha kumgqumeni befika ubhuti besuke eThekwini bedlala amashayina nani kodwa mina ngifike nje ngathanda lapha kumgqumeni vele sebebadala sebekhulakhulile ke nabo umgqumeni lapho kodwa nje phela ngifike ngingalandela lapho kwaya ngokuya kwaze wafika isikhathi sokuthi no lento siyayithanda umfowamtshali sifunda esikoleni esisodwa primary uyabona kwahamba waze wagcina ngayikosi nakhona esikoleni ukuthi lento siyayithanda yabo kwakhona ingoma enganginazo engayibhalayo umtshali semsondeze eduze vele naye umuntu ngiyamazi phela nawe yazi inyoni zohlobo lodanisa ndawonye singomakhelwane khona la siyahlangana umtshali yazi mfowethu kunengoma sinokulide ngale ukuthi ngize ngifike lapha sinokuthi masihambela silidela ingoma noma ilido yena noma ilido mina sifake ibacking khona lapha kodwa kungesikho ukuthi mhlambe ingoma besikade siriyezile noma njani mhlambe uthi ngiyahambela ngilidela evele back kube ukuthi into ingathi yahlangana kwaya ngokuye kwaze wafika isikhathi sokuthi ngizotha impendulo yami izoba yinde kakhulu kwaze wafika isikhathi sokuthi eqenjini kuvele kushona umuntu omunye ushayiwe into enjengalezo ngokwahlukahlukana yabo shuthi lento yafika yakhela ngaphakathi yayiqhwala kuthini kwase kwakhona ingoma yaphuma lapha ethi sengihlale nginovalo njalo kuleli izwe silakhele
kancane eshaya moya kuyakhala ishaya moya kwakuyiqembu ebesigida yiqembu esigida kule ingoma kwa ingoma leyo yabona sathi masi sicula yakhe kwa ingoma nje right ya umunyu ngisho kithi imbala kanga ukuthi size iyona yaspressurize ukuthi sigcine sikwazile ukufika e-studio safika e-studio sasicula e-studio sikhala mfowethu sasicula e-studio sikhala kanga ukuthi sathi yathi uma siphumile yaphuma nabantu bangasemakhaya yafika kabi kubona nanoma ubani umuntu wayefika ngosizi ifika kuyibe usizi yakheli imkhumbuza izinto ezisanda kwedla ukuthi hawo yazi ngempela lento ibiyenzeke ingoba mhlambe beku kanjani yabona lento le ihlukumezana nje kodwa ngicabanga ukuthi leyo ngoma mhlambe iyona iyasiza ekuthenini siyikhiphe ngani ngoba emva kwalokho kuthe nje ukuthi dwe ngoba impela hayi unyaka cishe bebeshona abantu ngathu yabo emva kwaleyo ngoma le akukho kunye sike kwaphinde kwathiwa kusekwenzeka kusho ukuthi ngezinye indlela nina kahle uNkulunkulu ukhona kulento yini ninakholelwa yini lapho impela manje ngikholelwa kakhulu okay so beliphethe ubani leqembu ishaya moya okay ngingathi umuntu obelengamele kunomunye baba wakabiyela khona ekhaya yebo uyena obelangamele kwazi ukuthi kodwa umuntu obeyigosa umalibemba kwaya ngokuya obhuti kimi kwaya ngokuya kwawuphuza bethetha naye futhi obhuti nje wethu beko kanjalo okay so kusho ukuthi ngezinye indlela bekwenziwa yini lokho ukuthi kube khona abantu abashona amaqondakala endula ngize ngazi ukuthi mhlambe lokho bekwenziwa yini ngoba bebengahambi ngokwendlela eyodwa bebengahambi ngokwendlela eyodwa umunye ubeba nenkinga mhlambe mhlambe bamshayile odondweni njalo into enjalo ngeke ngize ngichaze kakhulu nduna ngoba manje yabona mhlambe uyasaba ukuthi mambane bethwele ngeke ngize ngisho njalo nduna ngoba abantu bebephazamiseka abantu ababa futhi bebesakhula bebengakabi utho mhlawumbe ulithini bebesafisa ukuya phambili ngokwempilo so ngezinye indlela amadoda mfowabiyela nomfowamtshali phansi le obhuka ngezinye indlela nisho ukuthi nina niyakholela ukuthi into yenu yesibusiso anichithile gazi kulento yenu ukuthi nini wamathatha ukubheka lento yenu personal lento izobishaya ingoma enenkosi phakathi efana yabona masibheka umgqumeni mfowethu bekuwumuntu othimecula angene umuntu acule ngaphakathi umuntu yayizwa leyo nto leyo kusho ngezinye indlela nina into eniza nayo kubantu niza nento yangaphakathi into epersonal ngalendlela yokuthi nina niyakwazi ukubhala into ecatshwa ngabantu into enjalo so okay ngibuze lana ibaphi mhlawumbe abaculi enifuna ukusebenzisana nabo njengoba ngiyeza njengamanje abantu enibaphakamisana phambi ushini nomuntu ekhaya yize noma manje behlukene kodwa nabaphakamisa phambi umgqumeni yezwe lento le angishanda ngibuza kakhulu ngobe kumuzi noThokozani abantu esibaziyo ngephela sibaqede kodwa njengamanje ngisacela ukwazi ukuthi uyena muphi umculi enithanda ukusebenzisana naye usebenza naye noma enifisa ukuthi anikhuphule kuleli zinge enikulona niye phambili uyena muphi umculi engakusho mina bhodwa la mculweni umoseko umculo omncane utasho yalo ngeke uzu umention uthi ngifuna ngeke usho ujaphakela ulambile ngifuna uhlongijele mina ufuna uhlongijalo as long as ukuzokusuthisa nendlela uhamba ukwazi ukuphila lento ngisho ukuthi mina noma uthi umuphi umculo asinankinga naye okay yabo ngiyamthi umuphi umculo hayi inkinga ngiyibona nomfowabiyela uthi umfowamtshali lapha akanankinga noma kushuthi kahle ngezindlela aninazo isithe emculweni akekho engathi impela uma endleleni yethu bonke nje abaculi ngoba bonke abaculi abakhona sibukela kubona ukuthi mhlawumbe umehluko wekuthini kuyesiza nakho noma kwesifisa ukuthi kuzwakale kubantu abangakasazi okuthi
sifika nomehluko weinhlamba nani asinankinga nomculo kodwa akukho ukuthi mhlambe sizothi wena ngoba nakho ucula uhamba kanje nawe uhamba kanje mhlambe sekuzoba khona ukuphazamiseka khona cha asinankinga ne-artist elikhona lamasikhandayo akunankinga ngithaba uzubona lehlukile ufabela wathi niqhubela kakhulu mina ngithanda idana nje manje le into engiyithanda kakhulu baking mana webhuti ngiyathanda impela lapho ngoba manje ukuthinta eqolo mfowethu wathi ugcwensa ngelilanga ungithinta eqolo mangithatha ukubheka mina umtshengiseni nomgqumeni ngeke ngikhulume kakhulu lapho kodwa njengamanje ngizojudge ngizojudge mina mangithatha ukubheka ungathi umfowabiyela wayephasi esikoleni wena kodwa udomo ngoba njengamanje akekho umuntu olandela indidana oright akekho umuntu oright kahle kahle olandela indidana wena olandela indidana wena kusho ukuthi esikoleni kwahamba kweminyama khona kweminyama yize phela ke saze sigcine sifike ngenkani ngoba inkani yephonto hayi inkani yephonto abathenga ngigcina ngene impela ngoba njengamanje uyazi ngikhuluma lokho ngenxa yani mfowethu ngoba mangibheka ucwensa indidane ubethe ispeak club understand so yamuntu ngithi mangibheke ukuthi la nje khona ngisemncane ngibona ukuthi hayi khona hambi kahle kodwa uyafika la ufuna ukufika umgqumeni ubethethinta thinteke yabona into le kodwa bonke bagcina bephumelele umculo bafowethu kulungile ukuthi baphikizana abantu babili ukuze kubonakale insizwa phakathi kwabo kodwa njengamanje iziyadlula emhlabeni ndidane insizwa kuzwadlula emhlabeni umgqumeni insizwa ibhova lakade yabona njalo so njengamanje bafowethu singabhekela yini ukuthi ngelila umfukamtshali nomfukabiyela kuthiwe baxabene babanga leli qembu singabheka into lokho yazi budi ngicela ukubeka kanje lento lokubeka ngithazile angehlise mfowethu ufuna bebeka kanje mfowethu iqembu afana message ne sinomlayezo okay nakho la asaboni kahle ilinya yazi lo muntu othena asaboni kahle ilinya ida mina noma ubiyela belazi into engicela wena ngicela wakhumuzi hayi qabe noba kahle ngifuna kube ngathi manje sikuzihluthela khona bo lo muzi umkhulu lo muzi lo umuzi ubize ngawe bena ngoba manje uyawazi ngithisha la ekhaya sihamba kanje ngalendlela ekhaya umusi ungihluthula mina nami sengihluthula sina swabili siyazi sukaphi ngayiphi indlela umusi ungidlula yakhumuza bo nami senenkinga ngiyakhumuza uhambe ungisiza khona kodwa iqembu yasixabene ngiyongena estaging ngiphe amabhita benibamba ngiyongena estaging ngiperform bafowethu ngisacela ukubuza khona into ofuna uyi-understand ikhona ingoma ehawu kwi-album yeni yokuqala ngo-2018 ikhona yayithini mhlawumbe ingoma yeni okay ayenzeka nje ngoba ngezwe ngathi ngikhuluma nensizwa impela manje ingoma yeni yathandwa abantu yokuqala kuleli qembu yayithini alivumi nje impela noma nihamba kapheli noma ngayo livumi impela nje angifuni ukuyizwa kahle yayithi Simhlale nginovalo njalo lelizwe esiphila kulo ngoba simhlale nginovalo kulelizwe esilakhile ishaya moyenzeni kanti isiphi isigwebo lesesiqwetshelwa sona ishaya moyenzeni kangaka isiphi isijezo lesesijezela sona ngisho ngoba akasekho bashisa umfokabiyela ngoba bashiya kahlungu akasekho umanxeba umfokadlamini ngoba bashiya kahlungu yasekho usifebe umfokamnomiya ngoba bashiya kahlungu besithi ngoba mase kufika kanje ikanje senzeni na
mase kufiwa kanje kancane kancane shaya moya yakhala uzwa isililo kancane kancane shaya moya yakhala uzwa isililo. Bafowethu mani ngikhumbula amabonga amabonga ngiyakhumbula phela makonje bafowethu angifuni ukuthi amava mani man le ngoma ngishilo phambili ngathi ni personal ngibona mangiqhamuka nizwe ukuthi abantu ukube kuthiwa alikho igama leqembu engizothi mina personal uyayibona nto le personal Umaniza nje kanje ngiyabona laba personal laba uyabona kodwa nje manje bafowethu ngiyithanda into niyenza mhlawumbe mangathiwa umbukele ekhaya ufuna ukunqasha nethini kubahleli bemcimbi abahleli bemcimbi nethini kubo senike naqashwa njengoba selokhu ngiqalile emculweni senike na ithola yini imcimbi ngizokhuluma nje iqiniso ntona ngoba iqiniso yona into esikholelwa kuyona. Yeah. No, imicimbi noma besiyithola emakhaya. Yeah, nakhona ukuthi abantu besazi cha besiyithola emakhaya kodwa njengoba sesinyukile sila koGoli nawoThekwini awukho mhlawumbe umcimbi othini sesike sawuthola. Okay. Awukho kodwa ukuthi siyafisa ukuthi siyithole nanokuthi ke engicabanga ukuthi okunye kwakho kungathi kuthanda ukuthi kudabaleseke ngoba mhlawumbe simele vela akekho umunye mhlawumbe engathi wangamele iqembu Abafana bemassege siyayiphusha njengoba silana nje ukuyiphusha konke lokho yabo. Nilokho akusebe studio ithubelihle studio la sesiphathi emstini ithubelihle studio bese kodwa khona phela. Okay. So lo shilo zima kakhulu ngozwayo phuma khona ithubelihle. Ma ithubelihle iyona le yini la emstini isesijimistini phela. Lapha mangaphosisi sisebenzisane nempela nenjinga zo. Ngoba lawo ngesaba nubasho. Hayi ngisathi ujeje imfomathuma. Ujeje ma emafowethu. Yabona mfowethu ufuna umchazele kahle. Wenza ujeje lapha ngoba ujeje uthi uyakhulula. Iya wenza ujeje lapha. Keyboard waya nje uzesuma awulethi mishaya keyboard lani vila izongaphathi awonya ledla lokhuzane yabo impela bese uba ugcina umusi into ecabile yeah sikwazi unqamalala hayi suka umntwana baloyo. Okay bafowethu so njengamanje nithi nitholakala kanjani lapha enkundleni zokuxhumana ukuze abantu phela bakwazi ukuthi banithola umfowabela nomfowamtshali nithini kubantu wensizwa angemphuza lapha nithi Maphuzu lapha ku okay sitholakala enambeni ethi 0606 3832 hayi bafowethu ngiyangena ngathi 3832 48 yeah 0606 3832 48 Bayabona into leyo. Mangishaya ikhanda so ngashaya ngepho. Hayi impela. Cha so ngisho ukuthi abantu abasebenzisa ikhanda le number ngibambe kanye ngo. Yabona. So nje abafowethu engicela kimi sokuthola ncane ku Facebook uthi Abafana bemassege. Abafana bemassege yeah. Ku WhatsApp uyithola yiyo futhi number. Okay. Yeah. Bafowethu ngiyajabula kakhulu ukunibona. Yabona nje into engicela kini niyahlukana. Yeah. Ngikhulumela sonke isizwe. Yabona abantu ababili bafowethu kune friendship kune relationship. You understand? Yeah. So a friendship here noma a relationship here ma ingada yabona nje ingaphazamiseki. Yabona ngiyacela bafowethu ngicela sonke isizwe ngesamthaniya sonke isizwe samangoni ukuthi hlale silana lento lena esikuyo namhlanje uhlelo lolo esikulona bafowethu ikhono lami imizamo yami yabo nje ipersonal njengoba nani personal yebo lento le so bafowethu ngiyajabula kakhulu bana nithini amazweno okugcina kubantu nithini ikakhulu intsha ephila lesikhathi sokugcina ngaze sokuqala noma sokugcina nithini kubo ephila isikhathi sokugcina mhlawumbe emculweni noma ephila nje ekuphile nje hey engakusho khansa manje izinto zihamba ngokusheshsha yeah thina ezela intombazane nje kunzima kakhulu kunzima ngoba nje manje intsha isigijimisela ukuthi yona
khona nje ekudinga izinto ethi ngiyazi kanti ayazi next lonto lenkinga thola ukuthi sidla ama drugs bani bonke ikhawatha ilimaza abazali emva lonto ihlungu lonto leyo ngoba ikusasa liyakhandwa nesemandulo into ebezelelo awusho ukuthi emandulo ihlahlazana kodwa kubezelelo njani umfobela uthini hayi ngakusho mina ukuthi kubafowethu abancane ukuthi esikhathini samanje sekunzima kakhulu kunzima kakhulu kangangokuthi uma uthi izinto uzozenza ngokuyiqhamalazela noma ngokusheshsha ngeke uzufike la ufuna ukuya khona okubalekile ukuthi wazi omunye umuntu umhloniphe uncela ulwazi kubantu abadala abangaphambili kwakho impilo uzoyiphila ngendlela ehloniphekile inhlonipho nje iyona ebalekile iyona ebalekile kangangokuthi ngicishe ngishiye insuku zokuphila uyakwazi ukuthi uyithole ngezibusiso ezithile uyithola abantu abaningi abadala abahlukahlukene lokho nje bafowethu emakhaya siyabonga kakhulu lapha Jula ngemizamo yakho noPhungalenja njengamanje bafowethu sibuka imizamo yethu imizamo yakho imizamo yami uyayibona into leyo njengamanje bafowethu siyabonga kakhulu nawo ngaphuthelwa uma ngabe kukhona mhlawumbe usomabhizinisi umculi uactiponi wenza yonke lento ecabanga ukuyenza uyathakatha wenza zonke lezi zinto uma ibhayisikili xhumana noPhungalenja 072 2020 11-9 uyayizwa lento leyo njengamanje bafowethu siyabonga kakhulu bafowethu nithina amazwi okugcina kubantu engakusho kubantu ngithi okay ngaphambi kwakho konke ngizothi ngiyabonga kakhulu kuhlelo imizamo yethu esikwazile ukuthi sihambe sifinyelele kuyona namhlanje bese ngiphinde ngibonga futhi ababukeli emakhaya okuyibona abazosinika isupport nabazosithatha kuleli izinga sikulona besithathe besinyusele phezulu ngizothi ngizocela impilo ende kubona ngibafisela konke okuhle kube ukuthi ukuyiphatha kahle nokuyihlonipha endaweni eziningi abayihamba ayihlukahlukene ilokho nje ngathi ngiyabonga kakhulu mfowethu sibonga nje ukuthi sivuke siphila oqala kumese kubonga sibonga umhlaba ukuthi sibuka phina ngibonga indoda indoda amadoda kungenza ihlezi ekhuluma mashayeka inkosi ekhanda ngibonga nje ukuthi esahleze sibuka emafonini singazi sikazozidibana uNkulunkulu uyawazi ohlezi lapha sibonga kakhulu yonke le phinde futhi ngibonga indoda ndoda ukuthi ngiyibonge yizo siphumile ukuthi ngiyibonge ophuthuswe sentambo yebo ngimbonga umntwana empilo umntwana empilo ekhusini sentambo ngibonga lo ngiphi ngibonga ngiphi uyiperformance bani iqembu lesi ngize ngiyabo mina ngokwami ngize ngikwazi ukuthi ngibe umuntu okanjalo wazi ukuthi iqembu lentambo ngane ukwazi ukuthi ngazi intambo ngike intanje uyabona into leyo unomthela lapho nokubona abantu abaningi hayi ngiyabonga kakhulu bafowethu siyabonga kakhulu njengamanje okwabanikazi kebela kubanikazi umuntu othatha ungaphewa ngayisi sabasibhekile Hamulomfana lo noqeda abantu makufika usitshela abaningi Uzwabethi sabasibhekile Hamulomfana lo noqeda abantu Uzwabethi sabasibhekile Sabas begin.
uPhungalenja. Usanga kamya. uPhungalenja. Ngizwa umuntu angishayeka. Umoya womuntu angishayeka. Hafu umuntu zimu. Hafu umuntu zimu. Khona into elezela. Khona into elezela. Ungashayekani ucanga Ngoshaya, ngoshaya kanti ushaya. uyahla